Undunankulu waKwaZulu Natal umnumzane Sehliswe uboneni nesilo samaZulu kuleli sonto okokuqala ngqa selokhu sahlala ehlalweni kuthi abadingide ezokubekwa ngokusemthethweni kwesilo nezisabelo mali seNdlunkulu okuyiyo ebhekela inhlalo kahle yezigodlo ezishakalombili nokusingathwa kwemikhosi okubalwa phakathi owelembe owesivivane nomhlanga. For this year we have allocated an amount of 66,074,000 rands to the Zulu Royal Household. Isifundazwe silokhu sitabalasile inhlelweni zokudlondlobalisa umnotho njengoba kuhlasele igciwane icorona. Lesifundazwe singenisa u16% emnothweni wakuleli, kepha-ke imikhakha ezemayini nezokwakha ikhombisa ukwehla. In response to this situation, we have adopted the Economic Recovery and Transformation Plan, which should form part of the economic growth and seek to ensure that we come out of the woods. But we are also mindful that the third wave remains real and is a threat to all we can do if it is not appropriately dealt with. Umnyango wezemali esifundazweni nawo wethule isabelo mali namuhla ubulokhu ehlisa lesabelo mali unyaka nonyaka kulokhu ke kube 133 billion amarandi okuyimali esifundazwe sonke. Eindabeni ze SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.